Ujabulo wami umama, ujabula ejabulile. Ujabulo mama, akhona ngikhethe kahle mangikhethe umuntu omuhle kangaka. Ujabulo wami umama, ujabula ejabulile. Ujabulo mama, mama dlala phansi ngayi indaba ngixoxele. Athi lezi nsuku senzombona makoti wethu, athi usesibezile umaqondana empilweni. Angikhiphe emdulweni mama wangifaka othandweni, uhle bento wazi unobuhle igama lakhe. Isimali sakhe singenza ngiyogiya entabeni, yiphi ingqola lakhe lisho umzulile emahlibeni. Izongena nezusho kamnandi enhlizweni yami, sukela kudala sibuya kude nale. Angiqala ukumbona wantshoka ngamehla akhe, ayithatha inhliziyo wayiphose ejuleni wena, wayinikeza uthando kwawunuka kwami lo. Ngicela mawutshela ubaba umxoxele ngaye, umtshela ukuthi ungumalokazana wakhe, umtshela ukuthi mina ngiyasifela ngaye, umtshela ukuthi unomhlonipho wakadele. Muhle umntana umuntu impela mama sidelele, isizotha sitholakala kuyitele. Inkomo yababa showele emzini ofanele, weshaya idelele impela mama kuhle wena. Muhle umntana umuntu impela mama sidelele, isizotha sitholakala kuyitele. Inkomo yababa showele emzini ofanele, weshaya idelele impela mama kuhle wena.
Angibingelele. Amen. Siphinde sibonge ukuphumelela kwenu. Kube intokozo kakhulu kuthina. Made kungelula ukuhlela lo mcimbi kodwa ubukhona benu benze omkhulu umehluko, siyabonga kakhulu. Nangelinye ilanga enikwenze kuthina niphinde nikwenze nakwabanye, siyabonga. Ngicela ukukubonga Ngonyama. Yebo uthi noma kunzima ngikhale phambi kwakho, mhlawumbe wena wedwa ungazi ngikhale. Sekunzima kodwa uyakwazi ukuqina. Ngithi namhlanje isibophezelo engasenze ngiqala ukubona. Ngithi ngiqinisekisa amazwi engawakhuluma phambi kwakho. Ngithi ngalolu ucingo ngilifaka umnweni wakho. Isibopho ngasibophezelo. Ukuthi ngokunakekela ngikuthole. Ngiyabonga. Naye ufuna ukuthembisa kuSibani, niyambona ungakanani uyaqhubeka futhi ngoba uhleli kahle
ufuna ukuthembisa kumyeni wakhe kodwa amazi uthi uyomtshela abasebobabili ukuthi uthini usaba umamezana mkhulu ukuthi ukubonga kakhulu uqala kubantu basemzini sibonga kakhulu ukuthi usenze namhlanje sibe ngabantu nathi sizohamba amazwe mhlawumbe singane umnewethu emazweni mhlawumbe singakaze sifike kuwo siyabonga ukuthi le mbali yakwethu niyibone lapho niyibone khona nayiqoka ukuthi kufanele kube unkosikazi wethu siyabonga kakhulu lokho mkhwenyana siyabonga ngane yami okwenze lo muzi eNtabezwe usisa ugcina umsebenzi wakho uphethe ngendlela efanele siyabonga mntanami bese ngibonga umakhelwane abasivakashele namhlanje kulomcimbi womntwana kababa sanibonga kakhulu bomakhelwane sibonga ihlobo eziqondene nalomuzi wala ekhaya zonke siyabonga kakhulu ingane zakwethu ukuthi nizosisingatha emzini wengane kaBhuti uNkulunkulu anandisele niseseke nangelinye ilanga bese ngibonga kubakhwenyana bonke abaqondene nala ekhaya awuwedwa khona ubelamayo ngeke ngabafona emini lapha esigcawini ngithi ngibonge nakubo ukuthi bephelekezele omna kwabo ukutheni bezosingatha phakathi kwalomuzi kababa engizokudlulisa ke bafowethu okukhulu ukuthi lamazwi esiwakhuluma njengamanje kufana nokuthi awakhulunywa yimi ngoba umnikazi waleli ekhaya ukhona engekho uma kukhona thina ngakho ke lamazwi siwakhuluma sibongela yena uBhuti okwenzakala phakathi kwekhaya lakhe ukuthi awu siyabonga singogatsheni sengathi ke kungapheli lokho kwenzakala phakathi kwalomuzi nabasasele abantwana uphinde kuhambe ngalendlela ehamba ngayo wonke umuzi lokho sikubongayo kakhulu bafowethu kune sethulo ke lapha esiqondene ke nomkhwenyana awusondele nasi ke isikaphu mkhwenyana usufika nawe ekhaya ubona ukuthi uqhamuka phela emzini wakho lona phawu lolu esikunikeza lona mkhwenyana ukuthi nawe ufike ekhaya ubonakala ukuthi lokho ade uyokwenza kungathiwa hawu kanti buyokwenzani singaboni lutho nasi ke isikaphu mkhwenyana esikwethulela sona ekhaya kwaNdlovu ngicabanga ukuthi ke nomkhongi ukhona uyabona nasi isikaphu ke sicola ngaso ke umkhwenyana sibonga kakhulu umkhwenyana okwenzile kithi bayacola kaMdodana kaBhuti asekhona abhekelele ekhaya sibonga kakhulu kunokudla ke okukhona futhi lapha ngoba sesibuthe kusebusuku bafowethu ngesizathu sokuthi phela uqaleke late umcimbi nakho ke nokudla abantu basemzini senohamba nakho ke hambe nishaya ngendlela phela nanenzela ukuthi nifike kusakhanya nisuke emazweni akude kakhulu ningabulawa lokho nihleli lapha ngigcine manje senihamba ubusuku indlela ningasayibona ngoba sekuvele sekusebusuku
Siyabonga kakhulu nisibongele nasekhaya kubantu abadala abasekhona ekhaya ngibonga kakhulu bakwaNdlovu babongile kakhulu. Okubalekile ukuthi ke nizolanda unkosikazi wenu sike sachaza ke mina akasesiyo wethu ingane lesengeyenu asenayo futhi indawo yokuyelusa mkhwenyana asenze kuyelusa nje sewuwe ukuthi usinika nini date uzoyithatha ingane kabhuti uyigcine ngakuwe asidingi lutho okunye uzobuye sikubike noma usibikele khona sesilinde usuku nje kuphela ngiyabonga bonga kakhulu mzala cha nami ngisukuma nokubonga semndeni wakamzi ukuthi kusukela uhambo siliqala azange sibe nenkinga le ekhaya safika nje semukeleka ngendlela eyiyona kuze kuhambe kuze kufike la nathi ke sicela ukubonga ngosekwenzekile ukuthi ke yonke into sifisa ukuthi ihambe ngokohlelo lwethu sebesemukelile nalokho abasipha kona njengabakhwethu sicela ukuthi ke sidlulise ukubonga kuleyo ndawo ayikona ke umakoti nje basekushiya ukuthi owethu cha owethu ngempela futhi ngeke sithathe kude kakhulu sizokhokha amandla nje sibuye ayisihambe nayo kwangempela impatho ka ayikhona njengoba nimbona nje ukuthi hayi ikhamba kahle umkhwenyana akenzi kancane umphethe kahle impela futhi ke kusazoqhubeka siyethembisa sibongeke siyumndeni wakamzila ukwamukeleka kaNdlovu sesiyumndeni njengamanje akusekho futhi okuyokuyehlisa lokho siyabonga Thela Khokho siyabonga Sambona Tolubuza na ubisina semenzele nendini yakhe le Andiphathani. Ngibona ukuthi ikhize kanjani ikhize.
Betty,